Mina lento yomjolo ayikase yangivuma. No angase ngaba nenhlanhla yomjolo ukuthi izinto zihambe kahle. Ngathi lento ngiyicala ngenza ugrade 8 lokushela. Ngashela enye intombazane ebengifunda naye eklasini uNothando Mathebula. Hayi ngamshela vele ngamtshela ukuthi hayi ngizizwa kanjani ngaye, wathi hayi angimnike isikhashana sokuthi ayocabanga. Lento leyo ke emajiteni ke uma solinda i-answer sithi unehafu kuloyo cherry loyo. So mina bengisehafini kuNothando Mathebula. Hayi i-Friday ngibuyela esikolweni, hey umagogo yangibiza. Ithokozane woza la, hayi vele mangifika ugogo ngingamsiza ngani, athi ugogo awuyongibolekela ibhodo le-3 foot lapha kaMathebula. Yazi ngathula. Kwangathi angimzwanga ugogo, ngathi ugogo uma ngangiphindela ngizwanga. Wathi ngithi awuyongibolekela ibhodo le-3 foot lapha kaMathebula, ngathi kunenja. Wathi ngiyazi ukuthi kunenja, uzofika phela ubize uNothando lo ofunda naye akubambele inja yakubo bese wena-ke ungicelela ibhodo, ungibolekele nje ibhodo kumama wakhe. Uyazi ukuthi ngike sayikhuluma indaba yokuthi ngizake ngiliboleke ngifuna kwenza amahewu la ngaphandle. Ngisehafini kuNothando. Imagine manje sekumele ngiyommemeza kubo ngaphandle ngimegeyithini. Ngoba futhi angikwazi ukuthi ngingamemeza uNothando uma ngiye kubo ngoba kunenja. Le nje iyalumana, sonke siyazi eDonton ukuthi khabo uNothando Mathebula inja yakhona iyalumana. Manje uma sengimemeza ngisegeyithini kuba ngathi manje mina sengizofuna impendulo yami ukuthi uyangithanda noma akangithandi, ngize ngiyamemeza egeyithini kubo. Uyayibona nje lento ukuthi yimbi kanjani. Hayi ndoda ngabathe ngicela uSipho, ngathi iSipho ngikhapha, uSipho wathi ubhizi uyawasha. Ngabathe ngicela amajitami uGiven, wathi uGiven naye bamthumile uyothenga impuphu, kudala bamthuma solo abuya nemali makabuya esikolweni angabuyi nempuphu. Ngabathe thulane ngicela ukuthi ungikhaphe mfethu kuzofike kumemeze wena lapho, uyazi ukuthi nginehafu kuNothando Mathebula. Wathi mfethu ngiyafuna ukukusiza kodwa nami kukhona la ngiyakhona nobaba. Kwasho ukuthi vele mina kumele ngifike ekhabo Nothando Mathebula egeyithini ngimmemeze, Nothando, Nothando, Nothando. Waphuma lo cherry. Nakhona nakaphuma yabona, uphuma ngiyezwa ivoice yomuntu omdala nakathi kukhona umfana osegeyithini okumemezayo. Kusho ukuthi mhlawumbe ugogo wakhe vele noma umama wakhe lothi kukhona umfana okumemezayo egeyithini, hamba kuye umuzwe ukuthi uthini. Avele aphume uNothando akafika egeyithini athi uthini, ngithi hayi ngithunywa ngugogo. Athi uqinisile ukuthi uthunywa ngugogo wakho noma uze ngale ndaba leya? Ithi ngithunywa ugogo. Athi sizake sibone. Ngithi ngicela ungibambele inja, into nje yenza ukuthi ngikumemeze wena ukuthi ngisabe inja, yabona. Uzongitshela Monday ukuthi ucabange njani, yabona, kodwa vele mina ngisazizwa ngokufanayo, yabona, njengalesikhathi esikhuluma siphuma esikolweni. Athi mara ukuthi uze ekhaya ungimemeze, ngithi angizanga ngalowo. Mama wakho bese uyaphuma emnyango. Athi ufunani kanti loyo mfana lapho? Ngathi solo niyakhuluma nje, ufunani loyo mfana lapho? Ngasho ngathi ngithi ngicela ngibambele inja sengimi loyo, ngithi ngicela ngibambele inja uNothando. Thiwa Nothando bamba inja phela. Wabamba inja vele ngahamba nganikwa ibhodo nalo liyangisinda. Kwathiwa Nothando mbambise le bhodo le-3 foot, ukhapho umbambise lona liyasinda le bhodo leli. Uze uyombeka kubo. Cabanga nje. Ngicelwa manje umama wakhe ukuthi angibambise ibhodo kuyiwe ekhaya. So besikhulumani yonke le ndlela. Mina vele lento yomjolo ayikase yangivuma shem. Hayi ayikase yangivuma. Ayikase yangivuma. Nalandleleni manje sesibamba ibhodo soyithu ngiyamtshela ngithi hayi mfethu lalela Nothando. Ungangibambisi wena le bhodo, hamba usijikele ebanganeni bakho, mina ngizolibamba ngedwa le bhodo, ngi-out mina, nginamandla kunawe. Aliyeke ibhodo, angithi ngiyaliphakamisa ibhodo liyasinda, aliyindawo.
ngiyabona ukuthi ngathi ngiphuka isandla uma ngilibamba ngedwa. Hayi mina akase yangivuma lento yomjolo vele hayi.